Yazi mfethu Ngiyaxolisa nami and- yabo nje izolo kade ngixolisa kanje izolo mina. Ma, Bengixolisa mfethu sengenzela ukuthi Ngiyaxolisa futhi. sengenzela ukuthi isithunzi sami sivikeleke mfethu ukungithuka kwakho eresi ungimemeza ngithi mina mfethu Mbali ngiyaxolisa mfethu ngiyaxolisa. Akukhuza umzukulu ngiyabuza ukuthi nomzukulu wrong ke ke shuthi ke ngokuthi mina ngithi Mbali cleaner la. Mase ngithi mina uma uhlule ucleaner ngithi yekela ngihlala phansi ngizohamba mina ucleanela mina. Anginankinga nomphalazo wakho ngizowucleaner cause uyintombi yami anginankinga. Ngaklina ngawasha indwangu ngaklina lapha ngacela u-anti ukuthi ngicela ngifakele ispray ekuseni manje okay fine but mina manje sengisukelana ngize ngize ngaxolisa mina futhi mbali ngaxolisa ngathi mina ngiyaxolisa ngiyaxolisa asambeni kokungcono asambeni asambeni cause angazi mfethu angazi ngoneni mina mina nje ngisho endleleni yabo nje indlela umoya amade uphuke ngayo izolo mina bengingadala ngisho ingozi izolo mina bengingayidala ngendlela besade kuyiyona izolo bengiphatheke kabuhlungu ngaqala ngiphatheka nje even wena yabo ngicabanga ukuthi uyayikhumbula le phathi nje wena usufanele wehle la izolo awusafuni futhi ukwehla siqala phansi siyaxabana eh ngiyopromote kusasa ngiyopromote usungitshela mina kusasa ngiyopromote uzongikhapha noma ngikhaphe ngo-7 ngizobe sengihamba cabanga mfethu cabanga mfethu yabo so nami ngiwumuntu ngiyacabanga ukuthi hayi shuthi shuthi nawe ukukhulume nje kubantu ukuthi hayi usamukelo eh ngivele ngimtshele kwenzeke ukuthi kwenzeke yazi nje mfethu yabo indlela athi ukhuluma ubungidemanda mina mangaze ngaze ngani nokuthi ngiyini kuwena angazi futhi mina ngiyothini ngizothi uyangipretenda during the day uyangipretenda eh mase mase sekuvela wena wena straight mina kahle kahle mina mina kahle kahle ungiphethe wena iboss yami wena uyangibhosa njalo hayi ukuthi ngiphethe nje yabo mfethu ngiyaxolisa and angazi mhlawumbe fanele ngikutshwala ngingaphuzi yabo ngibheme insangu ukugwema le nto le cause nami angiyithandi hayi mina mfethu mina nje uyangiphoxa shame bandla yabo mina mfethu ngiphoxekile hayi kancane futhi nje ngiphoxeke ngempela nje hayi mina ngingayi hayi mfethu mina yabo mina mbali mfethu angazi mhlawumbe angazi mina mfethu mingabe yabo mingabe mhlawumbe khona le ngidlale ngawe khona ngicela ungitshele mfethu samukele udlala ngami la udlala ngami mfethu masihambile nawe sama event imali ukuyidle wena ukuyintshontsha eh mingabe kufanele mingabe siyo promote ukuyithatha imali yami eh hayi kanje kanje mfethu ayikho nje leyo nto samukelo uyazi cha ngiyaye mina imibuzo engifike ngiyibuze yona ukuthi futhi mina ngenzeni mfethu ngenzeni ngoba abantu vele bazi mina ukuthi ngidlala ngawe eh ngidla imali ngawe whatsoever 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 yabo mina mfethu yabo manje ngibona kuyithuba futhi lokuthi mina manje ngibaleke ngempela empilweni yakho ngoba vele izinto zakho zizohamba kahle manje ngihambe nje kusa-clean kanje ngoba mina yazini angifuni ukupretenda mfethu ngithi mina ngi-right ngekho right ngithi mina eh ngithi mina ngihlalela imali ngithi mina ngihlalela imali whatsoever hayi mina ngeke mfethu mina ngeke mina nje mengingaphatheki kahle wena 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 wesisithando sami Okay, wena. ngiyaku- Uyisithando sami wena Ngicela ukuthi lalela ke- wena uyisithando sami wena mfethu wena uyisithando sami wena ngiyakuthanda yabo so ngeke mfethu ngithi ngihleli nawe impilo yami ngiyapretenda eh sengincikile manje ngoba ngincike kuthiwa umbali washiya umbali wa this wa this kuzokwenzeka Ah, ukuthi na, ngihlalela amanga Samuel, ah, ngeke ngeke Ah. mina mfethu ngeke mfethu ngeke ngeke mina ngiyala mfethu ngiyala ngiyala mfethu mina yabo nje akuyona indlela engifuna ukuphila mina ngifuna ukuphila impilo yami ngendlela engifuna ukuphila ngayo nje kube fresh kube mina right ngikuvimbile yini ukuthi uphile impilo yakho ikwephi la ngikuvimbe khona cause ngiyasho ukuthi lento eyenzekile samukelo sorry ngiyaxolisa sorry ngiyaxolisa kusingaki angazi okwesibili noma okwesithathu ah ngiyakuxolela vele mina ngiyakuxolela ukuxolela ngiyakuxolela Ukuxolela? Hayi ngiyakuxolela futhi uma ngingathi ngiyangixolela ngizokwenza njani? Ngizokuzonda ngeke ngizonde. Mina ngingena umuntu ozonda abantu, angizondani. Yabo. Mina ngisazozonda mina. Mina ngisazozonda ngizondelwa wena yabo. And mfethu yazi ukuthi ngibukile ngabuka ngathi uNkulunkulu, uNkulunkulu uNkulunkulu uyangithanda ngoba uNkulunkulu ezinye izinto uyangive uyakwazi ukuthi angivezele zona. Kungakabi deep kakhulu. Yabo manje ubona ukuthi mina mina empilweni yakho ngisiqalekiso usho ukuthi usho njalo. Eh eh. Ngithi mina uNkulunkulu uyawazi ukuthi uNkulunkulu angikhomba. Yabo mfethu mina mengingase ngilala kube ngalala nawe. Sesixabene-ke manje kwenzakalayo yabo nje into engeke ngicabangele igama lami lelo mfethu elizoma kuba ngathi usamukela ulala nale ngane lezi aqeda ayishiye kanjalo mina mfethu ohlengiwe obani bani bani laba igenge angikaze ngalala noyedwa wabo noyedwa wabo futhi uqinisile awunoyedwa wabo ngisho ungahamba babuze manje ngenxa yokuthi mina ngiyahlonipha mfethu nami ngiyaqhenyelwa ngumuntu ngiyaqhenyelwa nibahle nonke nime kahle ngiyabhonyelwa nami. Fine, Kodwa but into mfethu, engiyicelayo, ngiyacela. ngiyazibamba ngenxa yokuthini? Igama lami, mfethu, igama lami, igama lami, angifuni ngolulodwa usuku. Kodwa ngiyacela, mfethu, ngiyacela. Hayi. Ngiyacela, mhlampeni siphinde sizame. Uma kuwukuthi-ke manje, yabo, manje ngicela unginika okugcina, yezwa? Yabo, Uma ngitshela, yabo, kuwukuthi masam manje masam ila khona khona kuzoba deep khona, ila khona kuzoba deep khona. Next time sesixabene nawe kuyobuya Awu, ngathi angithi angathi angithi sobe singalali nje. Angithi asilali, Samukelo, vele manje indaba yini? Eyinkinga wena, Samukelo, yini inkinga yakho? Siyalala yini? Angithi asilali vele? Manje yini ezobe iba deep kakhulu? Because thina soqhubeka ngale Mina-ke ndlela esiqhubeka ini, ngayo. And ngiyasho ukuthi ngiyayizwa into oyisho, ngizozama ukushintsha indlela engenza ngayo. Uma kufanele ngithandaze, ngizokuthandazela, Samukelo, lokho, cause angifuni, angifuni, angithandi ukuthi iyeke lento, angithandi. Mina ngiyathanda mina. Angikazi. Mina ngiyathanda Hayi, mina. mfethu. Mina ngiyathanda. Ngiyacela unginike elinye ithuba, ubone, mfethu, ukuthi ngizoyenza kanjani-ke. Ma uhluleka, ma uthi ngiyaphinda futhi, usungangiyeka. Ngiyacela. Subscribe to this channel.